Dumisa abantu botamu laphana. Nginalo uJojo. Lensizwa nginalo uJojo. Oh, hawu bangithi. Wakana kwabantu kwaMlambo. Bazwane ngokaMlambo. Oh. Hayi ngiyakuza. Ngokwamtshana thina kwaMlambo asithathani nabasematshaleni. Yes. Asibona nje mangijika nje kujika umesisi. Acha ngiyakubona. Ngoba ishimile intombi zakho. Uyazethemba impela. Mina nokwaseGoli. Manje wawuhlala kwenkomeni ntathu kwakwenze njani? Phela kwangalokho le cha ngibeli mina ngendini. Sisi wami oyekhona labagane khona. Oh. Siyasheza sibuye ekhaya intombi kade ibiziwe ekhaya amakhosazana. Angaphalula amakhosikazi alindo makoti baphalule bese begcina egcineni kuthiwe anti ungakhuluma. Asiphalule thina ekhaya. Nifike nenze njani bani ngo-anti emakhaya? Siyahlala. Ya. Anti besibizile. Ekhaya ematshaleni. Ya. Bebiza uThokozile. Nomuntu, noMozi, noSibongile. Uthokozile ugane edumo, uMozi ugane oPhongolo. Umuntu ugane eBlackstart. uSibongile ugane eMsahweni. Nkane nonke. Awasike shimane sazala umqunguza kafezela ibhodla kwenyuke kuyezulwini. Awu madoda. Ehluza makhafiti. Awu. Sike shimane kithi ematshaleni. Awuthi uyazwabelalela. Awuthi uyabona bakho umphazamisa mani. Ngitshela lo umntana. Awuthi amuzi ukuthi uyamuzi. Uma esenzelwe ke mina lapha ngisazi ukuthi ngiphatha amabhayibheli. Sembize namcela athi ngicela. Angeka ngoba uphathe ibhayibheli. Uyabhala kabonke mphezulu. Awukhulumi naye. Sindizamanga kodwa ukufebe kukhona. Awusindisiwe indaba umfebe isebenza. Ngidlozi mina ekhabithi. Ya. Shisa impepho. Ngibeka amakhandlela. Ngibeke konke nje obade siyokubeka nje ekhaya besibizile. Ekhaya amantombazana angaphaluli. Ukhona umakoti ofuneka aphalule oganile. Angiganile ematshaleni ngizalwe ematshaleni. Uthe uneminyaka emingako nje emamtshali? 75. Ngobuzomqemana nje. Yes. Awu madoda. Ngizala ngoJune mhla ka10. Ngomhla ka11 75. Awu madoda. Yayizolena. Hayi. Ababa kaMlambo nabasematshaleni abathathana. Kodwa lezi ngane nizala izothathana ilungile lezi ngane. Kwani bayothatha sengifile. Uxolo kancane ngithaxi.